through siso sabela impilo yakhe. Impilo kasisi compromise state. Because ucomplain ungaphandle nabantu ababethenga ukuthi bamdubule bangaphandle. Usisi uhambe nje yaqeza njoba namanje efika nje lethi kanje simzamela ukuthi simnike ukuthi bizokwazi ukuthi imgade because njoba beze ngala eThekwini sithakeze kwishow ufike senze show ukuthi isafety yakhe ikuthinga ezandleni up until mephuma la simbuyisele emuva asazi ohlala ngokucasha uzobendini. Dadewethu Thandeka Cebekhula sibingelele emsakazweni Ukhozi FM sithi nje ezweni sakhile sawubona dadewethu. Ngiyabingelela igama lami nginguThembeka kwaCebekhulu eMsinge Phomoroyi. Awusitshele kancane mhlambe ngegameko ezaholela ekutheleni namhlanje uzobe la e-studio njoba udaba lwakho usigqemeza thi uma elithinda ngalokho esikunikezwayo ithuleleni organization kwavela ukuthi khona isikhathi wakwadutshulwa ngaso. Yebo. Kuthe ngonyaka ophelile 2023 it was 29 April ngadutshulwa ubaba wengane yami. So ubaba wengane yami kwangena lutho esasilibanga naye. Kwakuumuntu owayezongivakashela kungama holiday. Wangibuza ukuthi ngikuphi ngamtshela ukuthi hayi ngikhona. Waswathi no uzonyuka ngoba naye uhlala khona nje around KZN. Wathi uzonyuka okay akangafika ngaleso sikhathi leso kwaze kwashaya isikhathi sa late ntambama. Kuthe mangabe sekulate ngamfonela mina ngambuza ukuthi ukephi ngoba sekulate. Wase wathi uku N3 ngaleso sikhathi leso waswathi hayi ungamangali maka ezi ngizofona ngifona ongayijwayele nangempela wafona ngenamba engingayazi wangitshena ukuthi hayi sengikwenye indawo enamahamsi kodwa ngafike endaweni ebhale wifi so ngiyazazi lezo ndawo ngoba indawo ngalapha engihlala ngakhona ngithi naye kulungile sewuseduzane. Kuthe kanjalo waphinda futhi wafona ngale namba engingayijwayele wafona esethi hayi maka ezi ngicela uzongisiza sengene ngomgwaqo lo onama potholes so ngicela ukuthi uze uzongisiza sengiqhunyelwe ngamathayi ngicela ukuthi uphathe amafoni ngoba kule ndawo engihamba kiyo kumnyama. Hayi ngimbuza ukuthi ubusuhambelani ngaleyo ndlela ngoba uyayazi ukuthi inama potholes futhi uyayazi umgwaqo esijwayele ukuhamba ngawo. So ngasukuma lapho ke sisumroza ngathatha imoto yami ngayohlangabeza ubaba wengane yami osenenkinga. Ngithe nje ngisaphuma wangifonela wangibuza ukuthi ngangabe maka ezi kuyaphumeka yini ngathi sengiphumile kodwa ngihamba kancane ngoba kumnyama futhi kunama potholes. Isikhathi futhi sincane uyafona so ngangisayibamba ngoba ngaleso sikhathi ngangidriver kusebusuku. Ngithe mangifika kwenye indawo ekhanyayo ngafike ngapaka imoto ngamfonela mina ku cellphone yakhe original contact details wakhe ngifaka ku voicemail. Kuthe kanjalo wafona futhi back ngambuza mina ngathi ukuphi na sengithe ukuhamba angikuboni. Wathi yena hayi woza maka ezi ama light emoto akho ngiyawabona ngabona ukuthi akushuthi ula phambili kancane. Ngabe sengiqhubeka ngithe mangiqhubeka ngafika endaweni enesiphi hill nganyuka mangiqonda nangu sengiyambona so ngihamba kancane ngikhayise ngobright ngenzela uconfirm ukuthi ngibone ukuthi lo muntu engiya kuye ngangabe uyena nomuntu engizoma kuye lo yayana. So mangiza hayi angisasabi sengiyambona nangu baba wengane yami umi phambi kwemoto yakhe nje ukuthi vele mangiqhamuka ngimbone so angisasabi ke ngoba nangu baba wengane yami. So lapho emasidini akhe ayeme khona kunotshani ngapha esidini lami kunotshani ngapha esidini lakhe. So ngithe mangifika lapho ngamisa imoto ngehlisa iwindi ngase ngimlingelela ngathi unjani wathi hayi ngiyaphilwa sethi hayi maka ezi amathayi emoto aqhumile angali wabakhomba kuleli side leli notshani okudingeka ukuthi mina bangabe ngifuna ukuthi ngehle ngobone lamathayi kumele ukuthi ngidilike ngishone ngale esikhotheni. Wasethi ke hayi ngicela wehle emotweni ungikhiphele ujeke. So ngabe sengehla emotweni ngithe ngisehla emotweni ngingakafika ebhuthini ukuthi ngivule emomva ngikhipha ujeke. Ngangizwa uphashahwasha la esikhotheni ngangikhala ngathi baba kaEzi ngabuyela emomva back yena ngangidutshula lapho ngawela phansi badubula ke badubula ngawela phansi lapho ngathula. So ngoNkulunkulu ngabona yonke into ngoba ngangiwile yesiphansi ngababona bengena emotweni yakhe besebengena emotweni yakhe bajika babuyele emuva. Ngalala lapho sisumroza ngalala ngaphaphama ukhala amaxoxo ebusuku
sengiyagodola ngalowo mzuzu ngazama ngagaqa ngabuyela emotweni yami ngoba umqondo wawukhona ngabuyela emotweni ngazama ukuthi ngithole ifoni ngifonele abasemsebenzini ukuthi senginenkinga ngala mangifika emotweni ifoni ayikho ngathi ngiyazama ngibheka isikhiye semoto asikho ngagaqa lapho ngoba amandla esengiphelelile ngase ngibhide kakhulu futhi kwakubanda kwakuse winter ngagaqa ngahlangana nemoto mangihamba ngala eceleni umuntu ohayikhayo ngaphakamisa umunwe imoto yadlula yayiyale phambili mina sengizama ukubuyela endlini back yadlula imoto kuthe isikhashanyana futhi imoto yabuya ngaphinda futhi ngaphakamisa umunwe yami imoto mayima kwakuna usisaba u2 kanti labo sisi lakhi bayangazi bangibuza ukuthi awusebenzi yini lapha yana ewater ngathi ngisebenza khona so bafonela umphathi wami ukuthi sithola ucolleague wakho kanje bangibuza ukuthi bengiye kuphi ngabatshela lakhi nabo ngoba bayasho ukuthi sasinefiye yokuthi ungacisha noma kunini and sizoba senkingeni ukuthi size sikuthole thina bekwenzeka kanjani so bangirecorda bangibuza ukuthi imoto beyithini bangibuza nenamba zasekhaya ukuthi bengafonela abantu labo sisi ibona abasave impilo yami ngoba bangithatha bangiphuthumisa esibhedlela mhlambe nje kuselapho asikunikeze nje ithuba lokuthi ukwazi ukusilandisa kahle silalele njengoba usho kanjalo uthi ekuqaleni uthe ubaba wengane yakho wakudubula unesiqiniseko sokuthi uyena wayephethe isibhamu edubula wena noma ushiswa isimo owabona indlela okwenzeka ngayo ukuthi uyingxenye yabakudubulile yes sisumroza ngishiswa isimo esenzeka ngayo ngoba uyena oyimbangela yokuthi ngidutshule wangikhipha endlini kanti uzongikhiphela ukuthi uhamba nabantu ngoba yena akazange aze angidubule ngesibhamu noma mhlambi angidubule mhlawumbe angidubula sengilele phansi ngoba bathi mabe ngidubula laba babephuma la esikhotheni ngahlehlela kuyena mina ngathi baba kaEzi kodwa kahle umuntu oyenembangela oyinhloso yokuthi ngidubuleke kwakuyena ngoba uyena umuntu owangikhipha endlini izosiza yena la kanti yena uhamba nabantu because your fam 27 minutes after 7 ishumina nesikhombisa imishuzo emeni kwahora lesikhombisa ezweni sakhile sibheke izinto ezenzakalayo tete wethu ke uthembele solokhulu yena lesikhuluma sisebeka mhlawumbe kule nto ibuzwa umroza ngicela nje ukwengeza kancane and uneshoyo ukuthi wambona inyakho waze waslowa down wabona uze umuntu omaziyo nenumber plate nemoto uyena and futhi bagibele emotweni yakhe yebo nakho ke sizwa ukhuluma ukuthi waboshwa wakwenze kanjani wahamba uvula icala waboshwa kwasukuthiwa yebo ngoba ngangingasakwazi ukukhuluma into eyasiza kwaba ivoice note le osisa bangenza yona yes bakwazi ukuthi bangivulele icase so icase bayitransfer from Free State bathi ngoba ngilimalele eBergville bazoyibusela back eBergville so waboshwa ke ngezwe kuthiwa uboshiwe la ngitshela iphoyisa ukuthi limlandile mangabe eboshiwe kanjalo kuthe nje isikhathi ngezwe kuthiwa usephumile uphume ngebail yebo and then awazi ukuthi uphuma isikhathi esingakanani noma icala seliphelile njalo kuthiwa ngaphandle manje njengamanje bangitshela ukuthi icase uyayihamba kodwa inkinga akuna communication phakathi kwami ukuthi phela mayihamba icase uyazi nawe hayi mina ngazi ngoba akangitsheli lutho umphathi wecala lami noma ngithi ngizama ukucommunicate naye ngimbuza ukuthi kwenzakalani icala li-how far aka-communicate nami ngize mina nginikele ngempilo yami ngiphume ngoba kahle akusamele ukuthi ngibe uvanzi ngaphandle ngiphume ngihambe ngiye enkantolo ngiyozama ukubuza ngingamtholi wes enkantolo uceleni ukukhuluma naye ukhuluma naye ngoba bomntana salo ngagcina ukukhuluma naye ngesikhathi engifonela yebo ngifuna ukubhekana nokuthi isiphi isizathu mhlawumbe nawe wenze lobona ngayo ukuthi lo muntu sesithandane naye isikhathi esingaka sinomntwana bengaze kube uyena osolakala kangaka odabeni lokungulana yebo so isizathu kahle angisazi kodwa nginakho ukusola yebo nginakho ukusola njengamanje seziningi kakhulu igigaba esizwayo nasemsakazweni nakuphi size kuthiwa umuntu ubulale umuntu ngoba yena bekamkhavile so yizona izinto engiyisolayo lezo kodwa kahle angaze ngaze ngamnikeza i-ID number yami engakwenza lokho behind
ngoba into akayenzile engenza ukuthi ngize ngisole i-ID number yami unayo. Nini ucele isitifiketi somntwana wangichazela futhi wathi uyomfaka kuma nomination of beneficiary okuyinto enhle leyo. So njengamanje ama certificate abantwana abane ID kamama engayisebenzisa i-ID number yami kulezo zinto lezo mhlambe enze izinto zakhe. Okay, mhlambe mlalelo Khoze FM usalalele nje njengoba umthiyesa aqhubeka nawo umbuzo ongaba khona. Ngabe nawe usuke wazithola yini usebungozini obufanayo lapho wathunelwa mhlambe khona abantu ukuthi abantu abakubulale wawusuyaphunyuka. Uma waphunyuka kanjani? Siyacela usithumelele ivoice note ku 071 613 6667 Isazoqhubeka. Yebo, into engifisa ukuyibona yenzeka ngalolu daba, ngiyacela ngiyazi ukuthi uKhozi FM lulalelwa inkulungwane zabalaleli. Ngisho abaphathi nekhulumandla zamaphoyisa, abaphathi basemaphoyiseni. Ngiyacela ukuthi bangenelele kulolu daba lami ngoba kahle impilo yami ayiphephile. Selokhu kusekhona mina ngoba ufakazi kule case yimina. Ukuze le case iphele kumele ukuthi kuqedelwe mina. So manje njengoba ingaqhubeki kushuthi kumele ukuthi umuntu ofayo kule case kuze kufe mina kule case ngoba manje mangithi ngiyabheka umuntu okuyena esafe nokuyena ebhekelelwayo yilo owumbulali. Mina njengomuntu ongabulawa angathi akubhekelelelwa ngakumina ngendlela icase okuhamba ngakhona. Okay. Nto asifaka mfethu sesambe sifika phi ngiyazi ukuthi omunye uzothi hlamba amaphoyisa as much as enkantolo wakhishwa inkantolo lawangeni kakhulu kodwa fanele abe uya update uma kunecala. Yini esiyaziyo from side lamaphoyisa, yini esiyaziyo futhi from phuma kwakhe? Kuningi ngokwama loopholes kule case yakho sisi. Ngoba siqala ukukhuluma naye last month isicontact wasethi no ngizobeka icase yakho siyenze ngenyanga abantu besifazane. Imakhesi namaningi esiwenzayo. But ke uma uthola asadini kamseshi kuningi okungahambi kahle ngithabo nomseshi akwenzile because kunokunye angeke usakwazi ukukhuluma la akutshelwa umseshi efona ngefone estate okwa confess wayena umuntu wamdubula ukuthi kwakuyini kodwa wathi umseshi ngeke azakwazi ukuthi akukhulume yebo enkantolo kodwa usesithi wamtshela over the phone okuthusayo ukuthi izinto ezikanjani lezo nokuthi ke ma ethola ibail usisi waye mhlawumbe uthi angazizwa but ke ngase amanye futhi amagebha akhona into ukuthi istate amaphoyisa uNPA uJustice Correctional Service awenzi lamadalo ukuthi ufundise abantu ngolwazi ukuthi thina SAPS siyabopha sigijime sime la sihand over ibathini kuNPA noNPA yahambe nayo ibanga lakhe aqede ilento esha umphakathi ngoba njengoba uselokho enkantolo vele likazokuqula icala kwamanje. There's no need ukuthi aye enkantolo but kodwa kufanele umsesha amazisi ukuthi siswami ngizophenya ngiqede mhla umshushisi sethi iqala selikhona singakwazi ukushushisa siyobe sisitshela ukuthi nansi idate engene umshushisi iqala yoqulwa ngayo lelo kufanele ukuthi uze ngale enkantolo. Ubaba umntwana usasebenza la sebenza ayi kade sebenza khona. Yebo usasebenza ngoba amaphoyisa aseNtuzuma angitshela ukuthi ayemhambisele iprotection order emsebenzini wakhe. Yebo. Yeah. Look, asivale la mntu mfethu sesivala nje ngiyazi ukuthi swaqoqelela ama case adisoba nosuku la zobiza khona ikhulza amaphoyisa zizosinikeza clarity ngazo. Yebo impela kunjalo njengoba ngibeka last week siwazi ukuthi ngithola ithuba ukuthi ukukhuluma no commissioner ubaba uMkhwanazi. Yes namanje kade ngimnike icall ngicela ulalele njengamanje because what lama case policy ngimnikeze wona akwazi ukuthi enze follow up yena personally. Once mase eqedile ngalama case uyokwazi lenika communication wakhe uyobe sekuya ne report ukuthi ke kwenzakala ngalama case because amanye uyabona ukuthi inkantolo kwamanye kubophethe ngamaphoyisa. Ngiyathanda ba ukuthi uMkhwanazi indoda esiyibona kakhulu iphakama isebenza. Kwenze ukuthi inkantolo idedele yenze ibail mhlawumbe based uphenyo lwenziwe umphenyi mhlawumbe ngashaya khona ngiyazi ukuthi siya preempt la sizama ukubheka nje izathu ukuthi kunganaphela inkantolo ngafuni ukukhulula umuntu oneyintolo engaka and kukhona ukubukeka kusabufakazi ukuphathekayo. Yazi basakazi abayele emakhaya you will be shocked ukuthi ibail wathi umfowethu ithole kanjani. But ke sema senze interview naye ezithuleleni TV kuningi okuvelile ukuthi wathola ibail kanjani umshushisi uyakhala imanje uthi waya grant ibail ngekho ngisho enkantolo. Yakhipha ibail ukuthi akaphume ngebail yona inkantolo yaphinde futhi iyakhala athi hey ingabe impilo kwalomuntu esimama injani. Etshelo umshushisi kodwa but nangu sisi leyo part nje mhlambe
angayiclarify ukuthi wathini umshushisi wena. Yebo, ngiye ngahamba ngaye enkantolo. Mangifika enkantolo bekuyiMonday. Mangifika umshushisi wangitshena ukuthi lo muntu loyo uphume ngeFriday, uphume ngebail, and imantshi yakhona lapha yana yahamba Thursday yathi sayolala, isayocabanga ukuthi ngangabe lo muntu imnikeze ibail. Ngakusasa ngeFriday yangangene yathumela something idocument abayisebenzisayo esukisisho ukuthi lo muntu loyo ugrantiwe ngebail. So ngeMonday wafika futhi yena umantshi wafila guilt ukuthi yena engabe lo muntu angeke futhi aphume abuye futhi azobulala le ntombazane. Siyabonga. So ngeke iphuma nayo akacheck la nengane la. Cha. Okay. Siyabonga kakhulu.